Umbuzo wami eyani niye? Mina nginenhlonipho, ngiyahlonipha kakhulu, yabo. Ngiyasihlonipha futhi nespace somuntu, yabo. Even my company, one of my companies, Comfort Properties, yabo. Your comfort zone, yabo. So every time funa abantu bebe comfortable, yabo, bebe lantukana, yabo. So manje sewulokhuzana sewukushilo konke okushoyo ngami. Umbuzo wami, why ufuna niye, yabo? Cause there le engikubeka kuyo ukuthi ube there, yabo. Wena usufuna mfethu kena-ke kube naleyo friendliness, leyo greetings, leyo ncokola. Kanti manje lezi zinto oy'shoyo-ke, yabo, cause mina ngihlonipha ini ispace sakho, yabo. Phela khumbula ukuthi kena-ke you are not near to every person you know, yabo. Some of them are just people nje there, yabo. Manje nami ngifuna ukuba yilowo people there kuwe. Why wena ungisondeza niye ufuna siloke sincokola sibingelelana yonke leyo nto leyo, yabo? Cause mina ngiyakuhlonipha, yabo, konke nemibono yakho nemizwa yakho ngoba usho njalo, yabo. And considering ukuthi ngi-so famous, yabo. Vele mfethu umuntu nje uyicabangela into yakhe athi ihlezi right njengoba namanje uthi right, yabo. Cabanga yabo, mhlawumbe mawukuthi kena-ke unaleyo nzondo, cabanga mase ikukhombisa lolo thando lolo, yabo. Sothi kena-ke uqhubeke nalezo nzondo zakho, yabo. Ya, sibonga nje umusa wenkosi kukho konke. Awucabanga ukuthi kena-ke mina engikushoyo ukuthi uzongizondelani kanti? Umbuzo wami ukuthi bonke laba abanye abangakubingeleli abakuhloniphi yini nawe, yabo? Alikho elimi, no bad blood. Uthi nje manje, yabo, cabanga namakhampani awu-11, yabo. Uyayimagina phela leyo nto, yabo. Uthi kena-ke ngi-office like I'm a corporation, yabo. Uthi kena-ke nje like amakhampani amaningi kangaka, yabo. Cause kena-ke the parent company, yabo, is Mbonga Monarchy Bayede Conglomerate Industries, and then there are 11, other companies, yabo. And then within those companies there's like more than 38 companies, yabo. Yeah, yabo. And then there are political influences and this and this and that, and then there's like the musician thing, yabo, didantukane, yabo. And wena nje mfethu, yabo, usungaze mfethu ube nestory mfethu ngosawubona mfethu kumuntu ombonayo mfethu ukuthi kena-ke like, yabo, hawu mfethu ngirelaxela ngigrandile strong, kodwa manje yabo ukuthi kena-ke hayibo. And wonke lezi zinto zi-successful ngale ndlela ukuthi kena-ke uzungazi ngazo, yabo. Ungewedwa, yabo, ukuthi kena-ke awuyiboni engathi u-selfish kancane considering udumo lwami. Lawo mathando, all those bingelels and calls, why a requirement, yabo? Mhlawumbe kube ngazani na few bantu mhlawumbe ngaya, yabo, kurelax eyodwa ngendlela engazi abantu abaningi ngakhona, yabo. Abanye bangigrandile vele, yayibona ukuthi hayi ungigrandile, kodwa manje abanye uyayuzwa ukuthi hey ubani mhlawumbe ade-dating, obvious kuzoba naleyo ukuthi awuthi ngihloniphe mhlawumbe ilokhuzana, yabo. Ya, ngimhloniphe, yayibona leyo nto leyo. Ngithi ukuthi mhlawumbe distance kancane, yayibona leyo nto leyo, cause mhlawumbe kusho ukuthi kena-ke ngi-too much for them, yabo. So manje, yabo, yena bese yaqhubeka efuna near, yabo, cause all those is so near, yabo. So like, yeah, lawo mathando-ke, yabo, sewuthini ngawo ayapha. One, why une-need yawo? Lawo mathando, all demanding near, unani there, ukuthi I was there with him. Yeah, hey, uthi hayi lo kina uthi hayi bo kanje, yabo. Nasesikoleni nje beze, yabo, leyo nto mfethu eyikade, yabo. Ya, kodwa phela, yabo, ngesihle ngesi-right, yabo.
nge-respect. Bese shothi bonke labantu bethi abanokudlula bengakubingeleli abaku-respect. Uyabo leyo nto leyo mfethu, yabo. Mina sengizothi mhlampe mangidlula ngingakubingeleli mhlampe njengabo bese uthi-ke angi-respect. Uyabo? Have understanding ukuthi vele ama-financial transaction, yabo, ayenzeka like everywhere. Uyayibona leyo nto leyo. Kodwa manje uyabona ukuthi mina ngimele, yabo, when it comes to like njengomculo awumagine nje kube nginama-bodyguard. Uyabo? Ngoba phela yabo ngendlela engidume ngayo, yabo, emaqinisweni, yabo, uhlobo engidume ngalo lusho ukuthi mhlampe ngangihlala eLalusha okanye eLontuzaneni, yabo. Yebo angikho lapho kodwa udumo olu-even ngaphezu kwalapho, yabo, lukhona njengamanje. Kwenziwe njani-ke, uyabo? Asikho mhlampe isisefo onganaso. Engikushoyo ukuthi ukuphila umusa wenkosi, yabo. Ya, umusa wenkosi. Mina amagama ami uLungelo, umusa wenkosi, Mbonga, yabo. Ngidume nangakho ukuthi ngiyahlonipha, yabo. Wonke amalungelo mina, yabo, awabantu, amakhampani, awey'lwane, wonke amalungelo, yabo. Ya, ngiyawalukutuzana, yabo, ngiyawahlonipha, yabo. So also umusa wenkosi, umusa wenkosi ukuthi ngiyaphila, umusa wenkosi mhlawumbe ukuthi like ngikuzwe, yabo. Ya, mhlawumbe yabo ukuthi uthini mhlawumbe, yabo leyo nto leyo. Umusa wenkosi mhlawumbe ukuthi alright, uya-understand ngidumile kakhulu futhi, yabo. Ukudlula mhlawumbe one of my favorite artists mhlawumbe yini okanye ukudlula even your favorite artist, yabo. Kwawona afuna ukuduma njengami, yabo, abe like, yabo, atrende njengami, uyayibona leyo nto leyo. Manje mfethu awuzizwa engathi u-selfish uma ukuthi nje usunokusuke nje ube nokudimanda nje mhlampe lokhuzana, yabo, leyo near, yabo, cause the greetings and the ncoko is so near, yabo. Manje awucabangi yini ukuthi kukhona lokho ukuthi mhlampe, yabo, ngoba usho ukuthi uyangizonda ngenxa ya-1 no-2 no-3 mhlampe yabo mangingekho phela, yabo, nawe umuntu, yabo, sengikubeka nje, yabo, vele mhlampe mawuthi lokhuzana, yabo. Ya, so alright-ke, okay, alright, ku-grand-ke mhlampe makanjalo, alright, yabo. So uma mhlampe sengikubingelele, yabo, manje sengiba friendly, sengiba right uzongizondelani? Ngoba phela manje angazi mhlawumbe ukuthi ungizondelani, yabo. Kodwa uyabona yini ukuthi mina ngizothi nje ngenzeni mhlampe mawukuthi mhlampe like ngiyabona mhlampe ngayisenza leyo bad vibe mase nje sengikuhoya, yabo, basho njalo ngesiXhosa, lokho sekuwukwani kanti, yabo. Ngoba mina ngihlonipha isinqumo sakho sokuthi hayi mhlampe, yabo, awuthi ngilokhuze leyo distance mhlampe ngoba mhlampe uyabona ukuthi hayi, yabo, mhlampe there's a difference in characters, yabo. Yeah, and then-ke leyo being near osifuna cause manje, yabo, i-greeting is so near, yabo. Yeah, ukuncokola is so near, you know. So for me mhlampe, yabo, ngiyaku-intimidate, you know, I'm a very big guy, yabo. Yeah, very strong and proud nje, yabo, ngendlela nje eyisimanga. So it may happen mhlampe ukuthi like, yabo, like, yabo, mangikhona nje, yabo. Yeah, so and also I'm very very smart, you know. I like arguing a lot mhlampe, yabo, kuthiwa yilezo zinto ezilokhuzana manje mase, yabo, sothi mhlampe isenzeke leyo bad vibe mase ngikusondezayo mhlampe ngokuthi ngikubingelele, yabo, ngokuthi mhlampe sincokole, yabo, uthi angisakuhloniphi nawe ngoba manje ngiya-understand-a ngokwe-nature yami ukuthi yabo, like, yabo, nabo ubuhlakani lobu bese uthi yabo, alright, moja, yabo, nje nokuba broad nje nelokhuzana,
uyabo, nesiqu nje, uyabo leyo nto leyo, ya nobumina nje, uyayibona leyo nto leyo. Manje mina ngikuhloniphe ngendlela yokuthi kena-ke alright, i-nature yami ngiyayi-understand-a, sabantu siyaphilisana, uyabo. And then-ke uma sekukanjalo, why sewufuna ukuthi kena-ke kube niye, uyabo. Siyalungela abantu balimile, ya ngiyabonga, ngiyavuya ngalokho, ngiyajabula. So engikubuzayo ukuthi kena-ke babethini e-Eastern Cape, bathi bulumko, yabo, ya. So Lungelo sikuthandela bulumko, yabo, nendlela nje mhlampe, yabo, yokukhona ukuthi uyihlele kahle inkulumo yakho, yabo, uyilondoze kahle. Okay, ngabonga, yabo, nezinto nje eziwusizo mhlampe, yabo, ebantwini abaningi mhlampe, yabo, jikelele, yabo. Mina most of the time ngisuke ngithagetha nje laba abanjengami, yabo, ya, kuthiwa ukuthi kena-ke imali noma bengenayo etheni, kodwa nje, yabo, ya. So ngaleyo ndlela bese kuyenzeka ukuthi kena-ke like nabantu abanemali bezenze lezi zinto, yabo. Manje lokho kuyangimangaza cause manje ngicabanga ukuthi kena-ke, yabo, ya. So ngazana nabantu abanemali, uyayibona leyo nto leyo. So ngaleyo nto leyo bayangithanda futhi, yabo. So umbuzo wami ukuthi wonke lawo mathando lawo ayaphi? Yabo, sengithi kena-ke ngokwemvamisa inzondo iyaqalekisa, kuthiwa ukuthi hey, sengathi ukuthi kuwukuthi, yabo futhi, yabo. So umbuzo wami ukuthi wonke lawo mathando lawo ayaphi? Yabo, sengithi kena-ke ngokwemvamisa inzondo iyaqalekisa, kuthiwa ukuthi hey, sengathi mathando lawo ayaphi? So ngaleyo nto leyo bayangithanda futhi, yabo. So umbuzo wami ukuthi wonke lawo mathando lawo ayaphi? Yabo, sengithi kena-ke ngokwemvamisa inzondo iyaqalekisa, kuthiwa ukuthi hey, sengathi ukuthi kuwukuthi, yabo. Lawo mathando-ke enze njani wona? Angithi kena-ke isibusiso opposite yaso isiqalekisa, and then uthando opposite yaso ilokhuzana, inzondo. So kena-ke makukanjalo, 1 Corinthians 13 verse 13, lithi kena-ke iBhayibheli, there is faith, hope and love. However, the greatest of all is love. So manje wonke lawo mathando lawo enze njani, yabo? Lufunani pho uthando kule nto oyishoyo? Ngoba nothi ngumuntu wokuthi nokuthi mhlawumbe ungizondela u-1 no-2 no-3. So mina ngizwakala engathi khona la ubuye udinge khona ukuthi manje ngibe nothando mhlawumpe, uyabo nje leyo ntshisekelo nje like uyangi-excite. Kufunani konke lokho? Kanti bekungakonani ukuthi mhlawumbe si-reference kulokhuyana kokuthi ngathi awungithandisisi kahle manje, kanti kasihambi yini ngaleyo shondo, yabo. Kwase kudingeka ukuthi somewhere somehow lo ngiba nothando, sengaze ngikubingelele, nansi usuyichazile ukuthi kena-ke awungithandisisi, sesingaze sincokole, singaze sibe nalokho